clock is ticking. Isikhathi siyachitheka, asivimbeki njengemvula. Imicabango yabantu iza nezinkinga evimbeki njengemvula. Themba wena, netshe likakulimaza ngoba nomuntu wakini angathwala ngawe. Musa ukuyixaka ngokucabanga ukuthi abantu bacabangani ngawe, ukuthi abantu bazothini. Ukhanda ingcindezi engenasidingo ekhanda. Siyachitheka isikhathi, ulokhu ucabanga ukuthi abantu bacabangani ngawe. Usuchitha isikhathi esiningi ucabanga ukuthi abantu bacabangani ngawe. Akekho umuntu oyokwazi ukudlula wena. Umphakathi, abangani, umndeni, abazali, ngisho uma wakho uqobo wavundla kuyena esibelethweni 9 months, angeke akwazi ukudlula wena. Ngisho umngane okhulumela abangani mhla umphefumulo wakho uhlukana nenyama, mhlawumbe wazi ikota yekota, ucezu lecezu, ucezu liphuma ucezwini ngawe. Abathi bayakwazi banamanga, abazazi ngisho bona uqobo. Phela abantu basenokuhamba umhlaba wonke bezifuna ukuthi bona bangobani. Ngesilungu bathi I'm still finding myself. Abanye sebaze bafa bengakazitholi ukuthi bona bangobani. Njengalaba abayoze bafe bengakwazi ukuthi wena awubani. Omunye nomunye unesithombe esirongo ngomunye ekhanda ayozafe naso. Musa ukuyixaka ngokucabanga ukuthi abantu bacabangani ngawe. Ukuthi abantu bazothini. Ukhanda ingcindezi engenasidingo ekhanda. Siyachitheka isikhathi. Ulokhu ucabanga ukuthi abantu bacabangani ngawe. Impilo ijule kakhulu okudlula lokujula okucabangayo wena. Ungubani? Uzalwa ngubabani? Unyoko ngubani? Ozalwa ngumabani? Uyihlo ngubani? Ukujula kwempilo kufuna uzazi wena kuqala uqobo. Ulwazi usolutholile isikhali sakho sokulwa nengcindezi. Phela umqondo uyakhathala umkhuba wokucabanga ukuthi abantu bacabangani ngawe mase ukhanda ingcindezi. Gugu, inhliziyo icikeke ifuna ukuma. Icikwa wena uhlala ucabanga ukuthi abantu bacabangani ngawe. Inhliziyo isifuna ukukuduba ikukhahlelisa ibhakede. Umqondo ukhomba intambo, isibhamu ekhanda. Khumbula okubalekile kuwena, uyazidinga khohlwa yithina. Thina singabahlulela abangenazwelo. Moqeda ukuzibulala sizogiya siqhubeke nempilo. Siyofuna abanye abacabanga ukuthi sicabangani ngabo, sibashiye benengcindezi. Isifo abantu bazothini syndrome. Buza ubhuti Sibongo. The clock is ticking. Isikhathi siyachitheka, asivimbeki njengemvula. Imicabango yabantu iza nezinkinga evimbeki njengemvula. Themba wena, netshe likakulimaza ngoba nomuntu wakini angathwala ngawe.